Sanibonani bo. Sanibonani nonke. Ninjani? Hawu, ngiyajabula maniphila. Amandla! Amandla! Awethu! Jikijela mkhonto, jikijela! Jikijela mkhonto, jikijela! Siyabonga, siyabonga bafowethu nodadewethu, ba-comrade nonke. Siyabonga. Mphathi wohlelo, ngiyabonga. Ndabezitha, wena wesilo, siyabonga namakhosi okakhona la nabaholi bonke abakhona balenhlangano yesizwe. Akuyona inhlanganyana nje, akulona iqembu leli, umbutho wesizwe lo, sonke esimnyama. Ngibonga kakhulu ukuthi nanamhlanje nizile ukuzoba khona enkantolo ukuzolalela ukuthethwa kwecala besibekwe lona njengombutho. Sibekwe icala esingenalo. Eqinisweni alikho leli cala, akukho cala eqinisweni. Uyabona ukuthi ukuba bekuyicala nje libonakalayo vele phela belizosichitha thina, ngoba amacala eSouth Africa ayasichitha njalo nje. Makuthiwa nje icala kukhona, thina asiliwini. Baye baxakeka kuleli, bazokwenza njani ngoba alikho. Hhayi ukuthi kushintsha iy'nkantolo, alikashintsha, bebengazi ukuthi bazothini. Angikaze ngizwe mina ngisho abelungu bengingiza bekhuluma isiNgisi sabo, bangasizwa nabo qobo ukuthi bathini, ngoba kukho lutho. Into ebiyenzekile ukuthi laba bakagogo abayijwayele lento, abayijwayele ngoba bacabanga ukuthi yonke into bayiwina nje, noma berobha bayawina, noma bekhipha imali bayawina. Hayi ke, kunomehluko manje. Thina siwumkhonto wesizwe, uyayizwa leyo nto?